Namuhla ngoku sicoce ngendaba yokwenza ucansi nomfazi womuntu. Umfelokazi umuntu wesimame bekalotsholiwe, umuntu wesimame ewagcaca wathelwa ngenyongo yakomunye umuzi. Uyafana nse nomfazi womuntu. Ukuthi umlingane wakhe akasekho la emhlabeni akasadla inhlavana. Akuchaza ukuthi akusasunguye umfazi womuntu. Njengoba kungalalwa nomfazi womuntu nomfelokazi kanjalo nakhona. Ulethe isinyama kwakho noma khaya kini noma empilweni yakho noma enganeni zakho noma kuzizukulwane sakho sonke nje. Isinyama lesisibi nedlozi liyakuflathela. Isithunywa siyabaleka. Akulalwa nomfelokazi. Akulalwa nomfazi womuntu. Noma cabanga ukuthi lo muntu uzilile waceda wageza wenza konke kumele kwenziwe ukuthi manje like ina useka free, cha akukho lokho. Umfazi womuntu loyo. Isinyama leso esibi futhi. Noma kuthiwa uyahamba emhlabeni angeke bakumukele abakini. Kuyomela abaphilayo okuyingane zakho noma abafweni noma udadewenu bakugeze kuze uzomukeleka. Ukuncola ukuphi lokho? Uma ngabe usuke walenza iphutha elifana nalelo walingeka ngoba phela iso kumele ukulungise lokho. Kumele ugeze. Kumele uxolisa, kumele oshweleza emsamo kini noma kwakho. And ungathi uzothi uyahamba ukugeza nje, uyahamba uthenga isithundu lapha uthatha inkukhu emhlophe yogeza, cha. Ngeke kwenze next lapho. La kudinge ukugeza okujulile. Uzoyidinga inkukhu emnyama, uzoyidinga inkukhu emhlophe. Uzoyidinga imithi emnyama, uzoyidinga imithi emhlophe. Ngoba lana kuyomele udiliza amathunzi asindayo. Ngoba akona uzoflathelwa. Idlozi lizokuflathela alikho into elizoyenza. Angene esibayeni senye indoda. Iyaphila noma iphila kwenziwa lokho. Letha lonike umfelokazi. Ayisinye isinyama lesingachazeki nje. Uma ngabe usuke wakwenza lokho kulungise mfowethu. Ungapholisa masekwa akube yinto nenjena ephambili ezintweni kumele uzilungise. Kuze okwakho nokwengane zakho nokwendlu yakho nje qhubeke kahle ekhambe kahle. Nangabe ufuna usizo ukuthi lokho ungakulungisa kanjani, nazi inamba ngithinte lapha yana sikhulume lento. Thokozani.